Angibingelele konke amagumbi omane omhlaba ngisithi abantu abaphile. Ngithanda ukuqondisa abantu bakithi ingase kube mhlambe ngusaziwayo noma ngumuntu azi zonke izinto. Yingoba angazi zonke izinto yikho ningakaze ningizwe ngigxeka noma ngubani. Mina isintu ngiyathanda ukusilandela abantu bakithi ngiyazi ukuthi omunye nomunye uyenza isintu sakhe uyenza ngendlela ayiphiweyo. Yikho ubona kuthiwa izikhwama ziyehlukene. Kungaba khona umuntu ongaba nesandawana wena ungenaso. Kungaba khona umuntu ongaba negundwane mina ngingenalo. Kungaba khona umuntu okwazi ukukhanda utokoloshe wena ungakwazi ukumkhanda aphile. Ungathi wena utokoloshe akekho. Ungathi wena into ethile ayikho. Ngoba izikhwama zabantu azifani. Futhi esakwaMoyo nesakwaZitha ngeke safana nesakini kwaMsimango. EsakwaMsimango ngesakwaMsimango, esakwaZitha esakwaZitha, esakaMoya ngesakaMoya. Yingakho abantu bakithi asiyekeni ukugxeka, asiyekeni ukuzithanda ukuthatha sithi siziphakamise. Masingaziphakamisini endabeni yesintu la. Ukwenza kwabantu kwehlukene, izikhwama zehlukene bantu bakithi. Omunye nomunye makasebenzise isikhwama sakhe asize abantu ngendlela aphiwe ngayo. Ungathi wena ngoba uyazi kakhulu, akekho owazi kakhulu. Idlozi lisinikezayo bantu bakithi. Ngisithi mina impilo mayiqhubekele phambili, sisizeni abantu abadinga usizo, sibasize singabadukisi, sibanikeze lokho ababefanele bakuthole, bakwazi ukuthola ukuphila. Uma ngabe egula ngokomzimba umuntu ayelashwe athole ukuphila, uma ngabe ngumuntu odinga impumelelo Ah, simnikezeni impumelelo. Uma ngabe into ungayikwanisi usho ukuthi hhayi le nto mina iyangehlula. Ungathi wena ufuna ukuba ngusaziwayo, ufuna ukuba ngazi ngazi konke. Angeke sanikezwa ukwazi sonke izinto ezinjani ezifanayo ngoba izikhwama zehlukene. If ngabe sisazi zonke izinto ezifanayo ngabe azikho inyanga iningi ngabe azikho ngabe ngasho ngithi naseThekwini ngabe zikhona inyanga ezimbalwa mhlawumbe ngabe ngibala inyanga ezingu-5 ngabe ngibala inyanga ezimbili ngibeke ngale ngeke ithe Plumtree ngabe ngibala inyanga ezimbili noma ngibala inyanga ezintathu ngokubona sebesinikezwa okufanayo kuba sinikezwa okungafani yikho ubona inyanga ziningi ikhona inyanga enikezwe isikhwama sokushayisa abantu ngezulu. Ikhona inyanga enikezwe isikhwama sokuthi ikwazi ukwelapha umuntu onomkhuhlane wokuwa. Ikhona inyanga enikezwe isikhwama sokuletha into entshontshiweyo njalo njalo. Ngingabala kuze kube kuningi. Ibe khona inyanga othola ukuthi vele yona isiza umndeni wakwayo kuphela. Ababuya ke bezobeka izipho kiyo uma isisize umndeni wangakuwo. Lokho ke masingakugxeki ukuthi hhayi lwana umuntu uyikuthi eh uyilokho ayikho khona nawe uyilokho oyikho khona. So yingakho ke Sebenza lokhu okunikeziwe, usize abantu kulokho okunikeziwe, uyeke ukugxeka, uyeke ukumosha into zabanye abantu ngoba vele ususithola sesimoshakele. Into uma ngabe ungayazi, thatha umuntu umdlulisele komunye umuntu ahambe ayothola usizo. Nanjalo futhi inyanga imele isibekezelele isigulane sayo. Noma ngabe kukude kangakanani ukuzithola ukuphila kodwa mangabe unikeziwe ukuthi umsize loyo muntu umbekezelele. Bese ngibuya nakuzo futhi izigulane ukuthi zike ziyeke ukujaha ngoba awungeke ukuthi ibhodo lisaphekwa wena ubusujaha ukuthi kuphakwe udle. Uzodla ibhedo elingavuthiwe, uzodla ukudla okungavuthiwe bese uyaqunjelwa. And ufanele ungizwisise uma ngithi bese uyaqunjelwa. Uma ngabe uthi usuyaqunjelwa ngichaza ukuthi abanye abantu namhlanje banezinto eziphefumulayo ezindlini zabo. Ngendaba yokuthi usuka umuntu umgijimisa agcine ekunika into okungayifuni. Uma usumtshela ukuthi into iyaphefumula. Athi wena thathile thathile. Yingoba kuyikujaha kwakho nawe. Musa ukujaha, beka inhliziyo phansi, ubeke amaphaphu phansi, ulalele into ekhulunywayo, ulalele into eyenziwayo, ukwazi ukulinda. Thina sinje sakhulela esintwini kwasemandulo, sabona kungakabi namafoni, abantu babekwazi ukulinda, abantu babehamba, abeyazothatha into. Uma ngabe kuthiwa ungabona into le ingakusizanga, ube ujike nayo, uze nayo la, sizokulungisela. Umuntu abe ajike kungakabi khona amafoni, kusabhalwa iy'ncwadi. Uthola ukuthi umuntu uthatha inyanga yonke, uthatha u-4 months engabuyi, kodwa agcine ebuyile, abuye ezolungiselwa lapha ekhaya, athole ukuphila. Kodwa abanye namhlanje ngoba sokungamafoni, selithanda ukuthi into liqhagele ungathi yi-netball. Isintu bantu bakithi akusona not asona netball. Isintu akuyona netball. Isintu sase-Afrika asibhaleki. Isintu sase-Afrika sijulile. Njengoba ngizwa ngikhuluma ukuthi abanye abantu banezinto eziphefumulayo ngaphansi kwamabhedi manje ngendaba yokuthi bayathanda ukujaha lapho belungiselwa ngendlela eyiyo. Lalelani niqonde isintu. Ndiyeke ukuhamba nisiba ngothathekile, nithatha lokhuya likufake kulwana umuntu, nithathe lokhuya likufake kula inyanga. Ye ubani akayenzi ngalolu hlobo, ubani wathi yena unokuthi. Mangabe wena ubani wathi unokuthi, uzofunani kuloya muntu ozojika wena umxeke? Ungajiki ugxeke. Wena lalela inhliziyo yakho, uhambe uyohlola umuntu ukuze uthole usizo. Mina nginjena nje, nazo izangoma ezibuya zizothola usizo kimi, nazo izangoma engizivulela izigodlo zazo. Angeke ngibize amagama azo, ngeke futhi ngisho. Nginabantu abaningi engibasizile nakithi le eZimbabwe, nabantu abaningi engibasizile. Angeke futhi ngikutshele ukuthi ngubani engamsizayo, nguzibani engamsizayo, ngoba yimfihlo yakhe. Nami angusizile, yimfihlo yakho. Niyeke nje ukuphapha kakhulu, ikakhulu laba bantu, intsha yamanje inokuphapha kakhulu. Musani nishiye ukuphapha, nithole ulwazi. Uma ngabe umuntu ningamzwisisi, hambe emhlole esangomeni esibhulayo. Thina sakhula kuthiwa umuntu uyahlolwa ebantwini abathathu, izangoma ezintathu ezibhulayo, izangoma ezibhulayo, abaprofethi abahlolayo, bamzwisise ukuthi umuntu uyihlobo luni. Namanje sinabaningi abantu abalahlekayo endabeni zesintu lana. Thina sazi ukuthi idlozi liyazibonela lona, alibonishwa ngomunye umuntu. Into mangabe uyiholelwa ukuthi uyenze, kumele uyenze, hhayi ukuthi uhambe uyetshela ukuthi wokumele uthwase la ekhaya. Thwasa ekhaya lithini lona idlozi lakho ma wena kuthiwa ufike ubhulelwa kuthiwa thwasa la ekhaya, hlala la ekhaya? Lithini lakho lona? Yini lingakubonisi loyo muntu ofale uyothwasa kuye? Yini lingakubonisi imvunulo yakho? Bantu bakithi, qondani isintu, nimuse ukuthatha izinto lapha nalaphaya, nimuse ukuthi lithathe abantu abagxeka abanye abantu. Thina lethu kithi amadlozi akwazi ukugxeka omunye umuntu. Isintu yisintu, isintu masisebenze sibe yisintu. Mangabe mina ngikwazi ukukhanda igundwane, mangabe ngikwazi ukukhanda utokoloshi avuke, mangabe nginaso isandawana, usibande engenaso isandawana, ebese sithini isandawana asikho ngoba yena engusibande akanaso, umoya unaso. Ebese sithini igundwane alikho ngoba umoya enalo, ngoba yena akanalo. Bantu bakithi, ngiyaliqondisa ikakhulu intsha lapha, ngikhuluma nentsha, ngikhuluma nabantu okuyikuthi bona bakhula bekhonza, sebefuna ukubuyela esintwini, kodwa bebethatha izinto ngenhliziyo. Isintu bantu bakithi yisintu vele, sohlala sikhona isintu, sohlala sijulile futhi isintu angeke sijike futhi, sohlala siyisintu nje sase-Afrika. Amakhehla nogogo abahleli phezu kwempilo yakho yibo abafanele bakuholele ezintweni. Uma ngabe kumele uyothwasa, hhayi ukuthi uyetshelwa ngugobela ukuthi hhayi kumele uhlale lapho uthwase. Ufanele leyo gobela akunikeze umhlahlandlela ukuze ukwazi ukuthi ubone ukuthi kumele uyothwasa kuphi. Uma ngabe idlozi lakho lingavumi ukuthi usizwe yimi, angeke uzosizwa yimi. Kufanele ulilalele ukuthi ufanele uyosizwa kuphi. Uma ngabe into engiyikhulumayo ungayizwisisi, ungitshele nje ukuthi angikhulumi na into oyikhulumayo angiyizwisisi. Uma ngabe mhlawumbe ubuzofuna inyoka ephalaza imali, ngizokunikeza leyo nyoka ephalaza imali. Uma ngabe ubuzofuna isikhwama semali, ngizokunikeza leso sikhwama semali. Uma ngabe ufuna abafana abaletha imali, mina ngizokunikeza laba bafana abaletha imali. Uma ngabe ufuna inhlanga ze-gambling, mina ngizokunikeza inhlanga eze-gambling. Kuba njalo nje. Yiyo into mina engizokunikeza yona. Ma ngabe ufuna le mali ehamba ephahlele emathuneni amabhunu uyithole, ngiyokunikeza leyo nto yohamba uhambe uyophahle emathuneni amabhunu ebusuku ngikutshele ukuthi uthenge ini nani nani, uhambe uyophahla ngikunikeze izinto engikunikeza zona, uhambe uyophahla, uhambe uyosebenza uthole imali. Ungabuyi kimi uzokhuluma ngomunye umuntu ukuthi hhayi mina sengabuya emuntwini onje, ngajika emuntwini onje, angizange ngiluthole usizo. Mina ngizokunikeza leyo nto engizokunikeza yona ezokwenzela imali. Futhi nokuthi ngizichaze kakhulu, angeke ngizichaze kakhulu. Noma ngabe ngihambile ngiphumile phandle kwezwe, angeke ngikutshele ukuthi ngiphumile phandle kwezwe, ngihambile. Lokho akudingi wena ukuthi ngihambile ngihambeleni. Kuyafana nokuthi uye esibhedlela unikezwe i-appointment uthole ukuthi udokotela leso sikhathi ukuthi uzobuya ngemhla ka-21 September uzobe ekhona kodwa umthole engekho. Yingoba be-athende ezinye izigulane esuke athole ama-appointment akhe athende ezinye izigulane. Ma kuthi ehlala uzobuya ngo-2 noma uzobuya ngo-4, hlala umlinde. Ma ngabe uhambile uhambile awukwazi ukulinda kuze kushaye u-4, kusho ukuthi usuzobuya-ke ngelinye ilanga wena. Usuzozibona wena ngoba i-appointment uyinikeziwe. Ma bethi udokotela uzobuya ngesikhathi esinje kulesi sibhedlela uzobuya ngaleso sikhathi. Ma kuthiwa uzobuya ngo-4, umlinde aze afike ngo-4. Of which yena uma uhamba abalindayo bayalinda, bayabe abasizwa ngalo mhla ka-21 bathola ukuphila. Ma ngabe kukhona lapho kungabe ku-wrong khona, uma ngaphilanga anikezwe uma ungaphilanga i-review yakho ubuye ngosuku olunje, kanjalo kanjalo. Kodwa-ke namhlanje lithanda ukuzenza izinto lezi zibe complicated. Lifuna abantu bazwe ngani, lifuna abelaphi bazwe ngani. Bese lihamba futhi uma ngabe ihamba selehlulekile nina nizehlulekele linikezwa indlela yokuphila ukuthi uma ungaphilanga ubuye ngosuku olunje wena ubusuyehluleka ukubuya. Kuzothiwani wena uma ngabe usehluleka ukubuya ngalelo langa, uzohluleka ukulinda noma ngabe.